Ake shalo Jesu izandla kakhulu. Ake shalo Jesu izandla kakhulu. Ake shalo Jesu izandla kakhulu. Praise the Lord. Ukube bengikwazi ukucula bengizothi sizwile ukukhala kwabalahlekile ebosiya abathanda there was a miraculous escape. Kwabakhona ukuvuleka kweminyango ngendlela ngayiqondi. Ngiyamemezela khona ingoma esasicula sisasebancane ayayithi namangazi nje ngishwanyana nje ithi ngqi wafa matshwele kukhona into evulekayo ingelosi ifikile abantu bayakhululwa ingelosi ifikile izinto ziyaqhaqhaka ingelosi ifikile iminyaka iyavula kukhona ukuphunyuka ngendlela amangalisayo saphunyuka amandla nasono ngenxa yabantu basezulwini saphunyuka akeshada uJesu izandla kakhulu sasiyathandaza siyamemezela abantu basezulwini bafikile abantu bayakhululeka abantu basezulwini bafikile abantu bayakhululeka ababanjwe yidakamizwa bayakhululeka ababanjwe namandla obumnyama bayakhululeka somebody shout yes lethi pipe libandla lakhuleka bathandekayo ngifuna ibandla elikhuleke ngoba ibandla malikhuleka bakhona bakhululwayo sizwile ukuthi nasengwane zane
Wabalate. Siabatandazela. Jesus. Lapho khona babegameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke ukuthi wena usile ukuba sibe nokuphila sibe nakho kuchithime. Siyabonga Baba wethu onamandla wonke ukuthi iphasika lethu lihlatshiwe ukuze bonke ababoshiwe amandla obumnyama ngegama likaJesu bakhululwa. Siyabonga egameni likaJesu. Siyabonga egameni likaJesu. Sonke siyathandaza abathandekayo. Siyathandaza, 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 siyathandaza. Shalabakasaya, Shetelebakosaya, Rinabakoshatayibahasa, Alabakoshandema. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Ukuba wena ufikile ukuba bonke abantu bakho bakhululwe emandleni obumnyama. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla ukuba wena ufikile ukuze kube khona indlela yokukhulula ababoshiwe egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. As the church is praying, all chains are falling. As the church is praying, the bound are set free. As the church is praying, the imprisoned are delivered. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.